uNkulunkulu akakulonde lelo bephumelela Pastor Winnie. Uzofuna kusungula isinyafa mhlamba kuphela nakona uma uyimember on WhatsApp. Sibheka umenziwa 183 so wona Pastor ngikambuze ukuthi uthini uphupha isithwalambize esimhlophe. Isithwalambize esimhlophe, it's a white praying mantis. Yini isithwalambize i-praying mantis? Should you like a white praying mantis? Isithwalambize esimhlophe. Naku singakusho 1 ngokujwayelekile uma ngizophupha isithwalambize uphawu luhluma simhlophe. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uzokuba nenhlanhla noma unenhlanhla nje nenhlakanipho unamandla nesibindi futhi ke awuliphonsi kalula ithawula efisheni zakho. 2 ngokwesintu uma uphupha isithwalambiza uphawu luhluma simhlophe lungasho ukuthi kungenzeka kade uvakashelwe isalukazi esihle futhi uzoba nokuthula nozinzo nenhlanhla enkulu uphinde uphumelele. Futhi isithwalambiza mostly siwuphawu lwezalukazi, uphawu lesalukazi. So uma nje kungaba ukuthi isala isalukazi noma ke isidalo esihle esuke sisondela kuwe nenhlanhla nokuthula, sisondela kuwe nozinzo, sindala kuwe nempumelelo. 3 kwesinye isikhathi kumupha isithwalambiza uphawu luma simhlophe ngoba lokho kusho kungenzeka uyakhonja lesi salukazi noma lesi sidalo esihle futhi sihlambulukile sisondela nokukhanya nobunhlanhla uma kuthi ke usanda kwenza inhlambululo ngoba omunye umuntu angathi uphawu isithwalambiza simhlophe kanti besanda kuhlambulula izidalwa noma kade senza inhlambululo eqondene nogogo noma nesalukazi esithile noma nokhokho othile, yabo. So uma ukuthi kade wenza i-cleansing lokhu umphumela wakho ke ukuthi ke lo sidalo kade usikeze sihlambulukile noma lezi zidalo kade usikeze sihlambulukile, so seyisondela kuwe ke nokukhanya nobunhlanhla. Number 4 mina ngibeka kanje yenze kumphupha isithwalambiza uphawu luhle masemhlophe futhi kungenzeka umbethe ugogo omhlophe futhi kade zibonakalisa ngoba ke sekuyisikhathi sokuthi ke wazi ngaye, uyabona. Ushudi nga-apply uma umuntu kamoya kuvele ukuthi wena logogo kwembethile logogo omhlophe, yabona, uyayibonakalisa kuwe ngoba sekufike isikhathi ukuthi wazi ukuthi uhamba nesidalo esimhlophe, yabona. Noma ke osondela nesithunywa, umuntu osondela namandla esithunywa kuwe logogo.